Uhwebo olungekho emthethweni lwezilwane zasendle nalokho ngamagugu ezemvelo kukleliswa kwaba ngokwesine emhlabeni kulokho kungenisa inzuzo enkulu kwezohwebo ezingavumelekile. Lolu hlobo lobugebengu obenzeka emazweni omhlaba lwenza inzuzo elinganiselwa cishe ku-2 billion wama-dollar asemelika unyaka nonyaka. Organized crime is dominating the illegal wildlife trade in Asia. They've got their tentacles out globally, including here. They've got people on the ground here and in Mozambique who are sourcing all the different species, be it lions or rhinos and elephants. These guys don't play by the rules. So if you give them one glimmer of hope for legal trade on any of these species, they will exploit that. And you'll see things get out of control even worse than now. Longoti ozinze eBangkok uSteve Galster nethimba asebenzisana nalo basebenzisana nezinhlangano ezingenzi inzuzo zase-Asia, izinhlaka zikahulumeni kanye nalabo abangamashoshozela abamele kakhulu nokushushumbiswa kwezilwane. UGalster unomuzwa ukuthi isiphakamiso esenziwa ngabanye abathile balapha eNingizimu Afrika abasemkhakheni wezemvelo sokuthi makugunyazwe kube ngokusemthethweni ukuhwebelana ngezilwane zasendle kungukushaya indiva ubugebengu obuhleliwe. Isilinganiso esingu-62 wamaphesenti salabo abahongoti kule ndima yezemvelo bashayela ihlombe lesi siphakamiso kunhlolovo oyenziwe uhulumeni ngonyaka ka-2010. Iningi labo likubona lokhu njengendlela ezokwazi ukulawula kalula ukusatshalaliswa kwezimpondo zobhejane. Baqagula nokuthi lo mzamo uzokwenza kwehle inani eliphezulu lokuthengiswa kwalezi impondo nokuzokuholela ekutheni kunciphe ukuzingelwa kwabo eziqiwini. Noma kunjalo uSteve Galster akavumelani nalombono. There are demand reduction and enforcement efforts starting to take off in the right direction in Asia just now. And I think due to social networking and other technology, these things can take off quickly. So we need South Africans to give that a chance and not to give up thinking that demand reduction is never going to work. You know, these people have been eating rhino horn or buying ivory for thousands of years. That's not the way to look at it. Things are actually starting to change. UGalster ukholwa ukuthi iNingizimu Afrika ongenani kufanele ibuyekeze kabusha ukusebenza kwezinhlaka eziyinhlanganisela kwimikhakha ehlukene ukuze zibambisane neziphathimandla zase-Asia.